kholwa kuJesu isangu, yena oyindlela neqiniso nokuphila. Oyindlela neqiniso nokuphila. Elithi izwi akekho ozoya kuBaba ngaphandle kwakho, kusho ukuthi izulu awusoze walibona ngaphandle kokukholwa kuJesu Kristu. Bayashumayela ke njalo abashumayeli baNkulunkulu, kodwa kabanzi into ebalekile ukuthi ukholwe endodaneni enguJesu Kristu. Sisazofunda kabanzi ukuthi uma sokholiwe endodaneni enguJesu Kristu, ndense kumele uyiphile lempilo njengoba lisho izwi ukuthi uguqulwa ingqondo yakho ibe yintsha. Ngamanye amazwi kuba ne-change engqondweni yakho ukuthi indlela ocabanga ngayo, indlela oyibona ngayo impilo sekuyahluka nje empilweni yakho. Kusuke kunaJesu ke empilweni yakho. Ungazimangali makukanjalo ngoba nguJesu okwazi ukwenza lowo msebenzi. Njengoba sazi ukuthi masisindiswa bese sithola umoya ongcwele uyasola yena. uNkulunkulu abe nani. Amen.